Andla wethu, viva Mkhonto wesizwe, viva Mkhonto wesizwe, viva Msholozi, viva. Comrades, ake ngihlale kule ndaba engiyibona i-trend, getting calls from Daily Sun, Solezwe, all social media platforms. Ngiyabona bayabhala kakhulu ngendaba kaKhehlelezi eyenzeke, I think it's on Tuesday. Maybe comrades, you need to hear from me, even though maybe I'm not supposed to do this according to my attorneys. They were told I must remain silent, but maybe it will help me in the long run. Most people have a belief yokuthi ngisejele ngiboshiwe, abanye bayangibona ngiyahamba, but still abakholwa even though bengibona ngihamba. Comrades, angiboshwanga ngaphandle ngikhona, but the incident did happen. The incident did happen. The question will be, will you plead guilty or not guilty? I will say to the magistrate, I'm not guilty, but I was driving at a higher speed. But there is a reason for me to do that. Daddy. So maybe as time goes on, maybe we'll have to analyze this, because it cannot be a coincidence yokuthi manje kube nemoto okuthiwa imalapho ukhishwa ibhamu. Mangithi ngiyabuka ngiwazi lamadoda athola imoto there by, I think ngaseGaleria, maybe yofanele before bangicharge kodlala amakhamera ngakhona, ngisuka ngiyabaleka strong, because I thought ngihamba ngemoto abangayazi. Ngibaleka strong, mangibaleka in such a way ukuthi mangiqhamuka ngizazi leza indawo, I think iParkring, ngithi ngibeke phansi ngigijima, ngiyabona amaphoyisa, ngibona labantu abagijima bangena emgwaqweni, bamisa ngezandla zowu2, bamisa emgwaqweni. Oh wow, amaphoyisa. Uzubona ukuthi I did comply. Ngidlulile ngathi ngemoto, then mangifika lapha I realized ukuthi no, amaphoyisa lawo. Then ngareversa because I won't know, I think nalo usizo ngizoluthola. Then ngiyawatshela amaphoyisa, no guys, kunemoto engijahayo, kunabantu engingaba-understand abangikhiphela ibhamu. So ngiyacela, and by that time nabo bangakhuluma iqiniso, bengingekho kuma-senses wami ngenxa ye-panic. Ngiyaphenika, ngithukile strong. Ngithi ngiyacela, and kwasho ukuthi bane-attitude ngendlela benza ngakhona. Ngathi guys, ngiyacela siyeni e-police station, it's not safe. Khuluma ngaleso sikhathi ngiyahamba, baqoqa umshini bathi okay, sizoqoqa umshini asambeni sonke, bathi wazoyehla uzokona ispeed. No, asikho isikhathi se-speed manje, ngiyacela sambeni ngizongikhombisa e-police station. Suke shaya imoto, bangilandele bahamba kancane. Mangifika lapha na-police station, I think it's Ibadini if I'm not mistaken. Mangifika le police station kunyama, angathi noma angazi noma indlu yomuntu, angathi akubonakali amaphoyisa phandle. Ngiyabona lawa ngiyodutshulelwa lapha le police station. Guys, PKTT disband the KZN. There are so many killings, political killings. Amaphoyisa abaqhamuki police station, uyabona nje kumnyama, abakwenzeki lutho la. Best way, what do I have to do? I ran to the nearest house yomngani wami, gijima ngangena khona, savala ama-gates acasha lapho. Then second day nako futhi sengiyahamba, mangithi naba futhi ngifuna ukuzwa ukuthi kuphi la kuthiwa ngibaleke khona, ngoba second day abangiboni, babona imoto isidlulile. Nayi le moto ade sifuna izolo, bafonela ngaphambili bathi hayi bosimisele indiyala fikela ngimisa ngibaleka ngami, bathi hayi kuthiwa izolo ubalekile wena. So that's how. Anangilalanga amanga utransport banana manga kaze ngilale mina police station. Yes, itali ivuliwe,
ngenzela i-bail abameli bazokwazi icala lespeed awuze udetain ulale the whole night. No, ngithole 1,000 rand bail khona lapha ne-station, then ngizoya ecourt Tuesday. Maybe abantu bayeke kuma-assumptions ubamba bayeke ispeed isanombani, ungaboshwa nombani, but I have got something to explain to the magistrate, and if they were to go and play ama-cameras la engiqale khona bazobona ukuthi kwenzakaleni. So angiboni ukuthi bengingaze ngirisk impilo yami ngendaba ukuthi ngisaba ispeed if besingishaya siyangishaya, but I was going to explain ukuthi why. So there was a reason. So yeah, abantu abayeke kuloku bekhuluma into engekho. Bengithi maybe ngichaze nje kancane, abafisa ukusupporta bakusupporta enkantolo, abangafisi it's fine, we always support thina uma kunenkinga, but I think that's it. Namhlanje abantu ba full understanding kwenzakalani. Ngiyabonga. Hi guys, yo lo baba shame. So this one says yo ukube umane wathula as you were advised. Yani. Wena wenza ivideo nje la Facebook. Uthi awudubuleki pho bowubalekelani. Dinamanga guys. Yo I tried to look for that video, but I don't know, I didn't find it. I don't even understand why people will believe ukuthi khona umuntu ongadubuleki. Like how? That is not possible. Come on. It's not. Wemzo, izigubhu zisekhona? Uma zisekhona awungiphe esisodwa. Ngifuna ukuthi ngibe ngokuqala kwakhubisa onezigubhu. Guys, mina I don't know, maybe maybe I'm just different. Like I don't really believe in all these things like igubhu, ukthwala. If enezigubhu and uthwele, which should unemali yonke, so why esafuna imali kubantu? Like why esafuna imali kubantu? Why canvas abantu ukuthi bezothenga lezi group zakhe if he has all the money in the world? Like guys, no, I don't believe. Angisho ukuthi these things don't exist. No, don't get me wrong, but I'm just saying I personally don't believe in it. I don't believe it exists. Ndaba zokuthi uthwele unesigubhu inyoka ekhipha imali. Like what? Like think about it. How can a snake, that's an animal, imali guys sonke siyazi iphuma phi? Ebhenki. Like inyoka ikhipha kanjani? Yo, like I don't even trust a person ozongitshela ukuthi yena ukholwa leyo nto leyo, because what do you mean? Are you lazy to think? Like how is that possible? Ukuthi inyoka ikulethele imali? How? No guys. But anyway, asikho lapho, let's move on. How budi usaba isibhamu kodwa unomuthi wesibhamu. Yo guys, lo abangamazi uKhehlelezi guys, ubizwa ngoDr. Khehlelezi. Angazi ke nami ukuthi indaba imbiza ngoDr. But bambiza ngoDr. Khehlelezi kahle uyinyanga enemithi nje eminingi nje kahle ngokwakhe unemithi nje yayo yonke into, including umuthi wesibhamu. So umuthi wesibhamu guys bathi mangabe uhambile waya kuDr. Khehlelezi wawuthenga lo muthi wesibhamu awudubuleki. Awudubuleki. So now people are like, hi man, wena unomuthi wesibhamu, wena wenza ivideo wena wathi awudubuleki. Manje pho mangabe usubaleka wena ngoba nakho ubone abantu abaphethe ibhamu, manje usuyabaleka, usuzuyaboshwa egcineni ngoba wena ubalekela abantu abaphethe ibhamu. Ubalekelani ngoba wena awudubuleki? That's a valid question guys. Hey, shame. Leso sibhamu besizonxapha, amagalelo akho siyawazi. Hayi ke abantu bavele bahleka. Waphendula lo wathi, so why did he run away if so? Very good question. Why? Dr. Khehlelezi, why? Afethe ngeke.
akekho umuntu onamanga njengawe. Yo guys, and nje every time mangabe ngiscrolla ku TikTok ngibona amavidiyo alo baba, hayi Shem uyakhuluma, kodwa manje ezinye izinto ayishoyo yo guys. And I remember he came to podcast and chill with Mac G. Yeah, yena Shem ezinye izinto ayizisho zazizwakala kodwa ezinye but yeah guys, hey, it is what it is. Let's move on. Ngaye ngabona wenza ivideo isibhamu singakudubuli. Kwabuye kwenzakalani uma usubaleka kangaka? Ngibuza kahle ngomoya wesonto. Akazi kusobala ukuthi leyo video leyo yayedithiwe, because like if you are a sane person, you know ukuthi there is no such. And you can't believe everything you see on social media also. And yeah, he has proved ukuthi lento ayisho it wasn't real. And it's so crazy ukuthi people were believing him ukuthi kadubuleki. By the way, he's not the only person engangamuzwa ethi akadubuleki. Ukhona omunye umuntu engangamuzwa ethi akadubuleki. Yo, this guy Shem, this guy wathi akadubuleki naye. And I remember it's someone I used to talk to like a long time ago. So I remember this other time wayehamba sihamba indlela ende yabo emakhaya ilo indawo umgwaqo ubhuqu emashaka namahlathi wena sahamba sasafika komunye umuzi nje yabona emakhaya ngempela la khona izindlu ziqhaqhene, uthola ukuthi enye indlu la enye ile safika lapho. Mesifika kuloya muzi loyana kugcwele iy'moto igceke, umuzi omkhulu, iy'moto mhlampe eziwu-10. Yes, kushuthi inyanga-ke laphaya, umuzi wenyanga. Gcwele mhlampe iy'moto eziwu-10 egcekeni, uyabona ukuthi kushawa ulayini. Hayi-ke safike sapaka-ke nathi, wahamba ugayi wakhipha i-suitcase lo ebhuthini. Ngicela ukutshela ukuthi wayephethe u-20,000. Lo 20,000 uzowunikeza inyanga. I'm talking about the guy owayethi yena kadubuleki. Yay, angifunanga nje ukubuza into eziningi because I was like, what? Hayi cha, shuthi le nyanga i-powerful bo. Kucala abantu abaningi kangaka, and uyabona ukuthi iy'moto ey'sile zodwa nje, abantu nje abanemali. Ayikho nje imoto engasela phana, oyimoto nje oma Fortuna wena oma Ranger. Thina sihamba nge-Audi. Yabona nje ukuthi ngathi emhlabeni guys, the same person wathi yena kadubuleki. Hayi. Lapho-ke ngacishe ungakholwa ngempela ukuthi ngempela yena kadubuleki, because why would you why would you pay 20,000 to inyanga engakusebenzeli? Kushuthi ngempela le nyanga yakhe yayenza izinto zenzeke. But guys, asazi it was long time ago. I think it was like 2019. I don't know, it was a long time ago. But if into yenzeka manje, obviously I was gonna ask so many questions because duh. But yeah, bafethu, we've seen things in life. We've seen, but no Shem, ngasekuthwaleni-ke wengaze ayikhuluma indaba yokuthi uthwele. Yena wathi into engikhumbula yisho ukuthi wathi uqinisa ibhizinisi lakhe because u-owner noma usaphila manje, I don't know. But unama-tax, inqwaba yama-tax, I can't say where because uyaziwa lo muntu. But yeah, unama-tax amaningi nje, uyaziwa nje. Unabafazi about that time wayenabafazi abawu-2 and wayefuna ngibe umfazi wesithathu. And then I was like, duh, nah, I'm still young, blah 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 blah. But yeah guys, ngixoxela indaba, siyaphuma-ke manje indabeni, askizi. Ngelinye ilanga sahamba saya kwakhe, and then ngisabani mfethu, nginqaba ngithi nje no, I don't want to go. Wathi no, asambe saya kwakhe because we were hungry. And then wathi yena akafuni indaba lokhu yothenga ukudla enekwakhe, yabo abafazi bakhe baphekile. Sahamba saya endlini, cela ukutshela ukuthi ngangihleli naye. Wafika umfazi wakhe wasiguqela, wasinika ukudla. Cela ukutshela ukuthi abuze umfazi ukuthi hayi buba manje lo hamba naye egazi abafazi basemakhaya, mina ngeke. Ngasho ngathi wasiguqela, owasinika ukudla sadla. Ngicela ukutshela ukuthi indaba yokuthi hey, what if
what if mhlampe umfazi wangifakela umuthi mhlampe ekudleni wathwathwathi ngayicabanga late kodwa-ke sadla-ke shame and angibanga nalutho phela nanokuthi phela ngesikhathi like mephaka kusho ukuthi wathumela ingane ukuthi ucela ukudla sibabili akazange asho ukuthi uhamba nentombi. Hey bafethu abantu besifazane bayabekezela ngabona nje ukuthi we nami ngizoba umfazi wesithathu la mase lethi intombi yakhe yesifola phambi kwami kumele ngizoyiguqela ngilethele ukudla ngathi never. Ngathi nje I will never. Ngabona lapho nje ukuthi hayi ukuthi into esengicabanga mhlampe ngicabanga ukuthi ngayenza cha nje kodwa ngabona lapho ukuthi nje there is no way. Hayibo guys, abantu abashadile most yabo they are not happy. Maybe they are happy but bayabekezelela intent. Yo, hayi ngasho ngathi this can never be me. Ngizoguqela isibindi nje sokuletha intombi emzini wethu usithathaphi. Uqede lapho uzothi anginilethele ukudla. Ngasho nje yabo nje from that day ngathi nje ukuhlehla kuyena shame lapho because I was so annoyed and pissed. But anyway guys, mase kuthambile ngiyaxoxa shame ngiyaxoxa kuze kushone ilanga ngoba nginezindaba. So guys, let's move on. Last comment and then siqede ngale video. Inkinga yakho awuthandi ukumamela. Weqenye nomlayelo wabameli ngaphezulu. Kusho wena ukuthi bathethula. Kunalembudane ozama ukusichazela even nalengane ekhuluma ku background iyakwazi ukuthi unamanga. Hayi yena vele udumile ngokuthi nje amanga into ayikhulumayo. Inyanga yodumo isaba izibhamo. Hi guys, I shame bandla. Anyway, thank you so much for watching. Yo, this is the longest video. Thank you so much for watching guys. Please share your thoughts under the comments. Don't skip my ads. And yeah, I'll see you guys on my next one. Bye.